Hey bafowethu, angazi noma yimngedwa yini engike ngithi uma ngibheke emuva la uNkulunkulu angithathe khona ngizwe ngibe emotional, ngizwe nje ngifikelwe umunyu omkhulu mangiqalaza ngibheke ukuthi kodwa Nkosi kwangisusa lapha ngizwe nje inhliziyo yami ishona phansi ukuthi kodwa uNkulunkulu sekwangithwala manje. Ngiyakhumbula bazalwane, ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngisafunda grade 8 kwangena iy'ndaba zokuthi umama akasekho emhlabeni. Impilo yaba nzima ngale ndlela exakile, ongangokuthi esikoleni umuntu wayevuka esikoleni, uma evuka esikoleni enganayo insipho yokugeza, uyacabanga unganayo nje insipho yokugeza, uzama uplanisa, ungenazo izinto zokugcoba, uzama uplanisa. Ngiyakhumbula ukuthi impilo yaba nzima to an extent, ngisho ibhuluku engangigqokile lalidabukile. Esikoleni iy'ngane zayingeyisa ngalokho ukuthi ibhuluku engigqokile lidabukile. Impilo inzima konke, kungekho futhi umuntu ongathi uyasi-understand isimo sakho ngale ndlela kwakungakhona. Kunzima kodwa uNkulunkulu bafowethu, kodwa uNkulunkulu bafowethu wayishintsha, ngoba uNkulunkulu uyayithunta ukuthi into engelutho, wayishintsha impilo, wayishintsha kwaze kwangathi umuntu uyakhohlwa nokuthi uphumaphi, kwaze kwangathi umuntu uyakhohlwa ukuthi wangithwala uNkulunkulu, walwa uNkulunkulu, wagwedla nami ngisemhlane kuye, wangithwala uNkulunkulu, washintsha yonke into eyayiyimbi ngami, washintsha yonke into eyayikhalisa ngami, washintsha yonke into eyayibukeka inzima ngami. uNkulunkulu uyayibhala incwadi entsha bazalwane, ayifonyoze endala ayilahlele. uNkulunkulu uyayibhala incwadi entsha, ayibhale ngempilo yakho